What is up, Sender Nation? Right next to me, I have Mr. Smooth. How are you doing today? Ngiyaphi Very well, thank you. Asiqale nge-AFCON. Who do you think is winning the AFCON? ngeke kwamanje ngesikwazi ukujaja because ama-nations wonke asaphakamisile igiya so it's difficult ukubona ukuthi ubani uzowina and then asilinde sibone ukuthi ubani abakwii-last 16 then-ke sobona. And who's that one player that has really impressed you during this tournament? There's one guy we-Ivory Coast I think udlala Leipzig angekho sure igama lakhe but yeah usangidlalela kamnandi amagame engiwabukile. Now, as a player, kubaluleke kangakanani to keep on training even during the break? Kuyakusiza uze umaintain umzimba wakho i-weight yonke into ukuze bese ubuya ungabe uqala phansi because isikhathi besisincane and ama-game second round mase sibuya asuke semaningi asuke seshesha futhi. Now, sicela ukuzwa-ke, what did you actually get up to kule break ubunayo? No, bengiziphumulele bengidinga ukuphumula nje ngirefresh ingqondo kahle ngikwazi nami uku-recharge but now yonke into siqala kabusha so we are ready for ukuthi sisebenze. So what message, a New Year's message, do you have for Isende Nation and South Africa at large? No, ngicela ukuthi abantu bayiphathe kahle siyabona manje ukuthi abantu abaningi bayaboshwa and izingozi ziningi emgaqweni so sicela ukuthi baqaphele asithandi kulahlekelwa abantu siloko sibona amalungu omndeni abantu ebelahleka and for Isende Nation sabathembisa ukuthi ngoba sibuye ku-second round so bane ama-results angcono sikwazi ukubajabulisa. Dankie means thank you, Mr. Smooth.